Ngentsha siyayisupport. Omunye umuntu uyasibukela phansi ke mangabe suke sila. Thina suke siyazi into esiyenza. Ungabathatha phi nje abantu abaningi bezokubuka. Bezokubuka uhamba kanje. Bezokubuka uhamba ngedepho ngiyabona noma isithembe sikade. Igama lakhe nithasa kanza liduma dubesheza abafana njengoba sizomthetho. Unkulunkulu ngibana. Njoba sila sizoseka amantombazane intombi zombango sezine mhlambe sezineminyaka la ko5 zikhona endimeni siyaqinisekisa ukuthi wonke umuntu noma ngabe usamusho endimeni uma ngabe simthola ithu uma ngisuke ngithi siya ngingasho ukuthi ngiya ingoba ngiyazi ukuthi lento engiyishona ngikhulumana noma huphe mangisuke sengikhuluma ngoba naye bekhulumela nami ngikhulumele nabanye abenza sure ukuthi igenge entsha abayilahli bayayeseka.